Ukuvela kakhomishana wamaphoyisa enkantolo namhlanje kushayise ngamahloni kwasekuveza ngempela ukuthi iSouth Africa inenkinga enkulu futhi inkinga le. Ukhomishana uFani Masemola uvelile enkantolo namhlanje ngoba eyamaniswa necala elithinta uKurt Mahlala ukuthi naye waba nesandla noma waba budedengu. Icala lakhe ke lihlukile kunelika Kurt, kodwa isenzo sisodwa ile yathenda ka 360 million. uKurt yena icala lithi wakhwabanisa, bese lithi ke kukhomishana waba budedengu ngokuthi njengomuntu okwakuyena ukufanele agade imali zahulumeni akabenzanga ubulungiswa bokuthi ayigade ngokwanele, baze oKurt bafika bahlala ngaso. So icala ke liwela kuyena. Ngokusho kwakhe uthi yena akazi ukuthi wayicala azabeke lelo cala ngoba wayekhansela ikontileka, wayinqamula phakathi ingakaqhubeki. Kodwa ke into evelayo la ukuthi kunomshikasho onzima la. Uyawakhumbula amazwi kaGeneral Mkhwanazi methi lento isinyuke ngase yokuhlaselana isisezingeni lokuthi kunabantu ababefuna ukubhuqa uhulumeni abasuka kuleli side lalezi igebengu ezikhankasile, okushuthi sezibona seyisezingeni likahulumeni amandla esezinawo. Ngoba kuyenzeka kanjalo vele uma ngabe unohulumeni oseweak ngalendlela, nezigebengu nazo ziyibona seyinamandla seziyilinganisa nohulumeni. Angithi siyakhumbula ukuthi kwaboshwa uGeneral Khumalo, namhlanje nangu uCommissioner uvele enkantolo, okusho ukuthi lapha emaphoyiseni akasekho umuntu ophethe emaphoyiseni, kucwebile akho umuntu. So sekungenzeka noma yini, usungayenzezela nje nawe ikhu yakho nabangani bakho nobhukuqi lohulumeni wala eSouth Africa ngoba awusagadwe umuntu. Kuyinhlanhlana ke ukuthi noma mhlambe kuyiplan ekhombisa ukuhlakanipha okukhulu into eyenzekile yokuthi uCommissioner ngokusheshsha appoint noma abuyisele uNhlanhla Mkhwanazi esikhundleni, aphinda amnike isikhundla azosengamela izwe lonke. Uyibukile lento ukuthi ezinyangeni ezilandelayo uzobe ebhizi nezinkantolo and akekho omunye umuntu angamthemba ngoba nozofakwa uzobekwa esikhundleni sakhe ngekhathi sahamba izinkantolo akazi ukuthi uba. Kodwa okungenani uma ngabe beke uNhlanhla Mkhwanazi ukuthi amgadele lapha ngokuheda le team ukuthi uyayigada, uzobe nesiqiniseko sokuthi lo mqiqi bakuwona uhamba kahle. Kubhlungu ke ukuthi ke iIDEC ize yamfikisa enkantolo ingenalo icala elibambekayo embeka lona. Into eyenzekalayo eyisimangaliso, ngomhla ka 13 kuMeyi uyabuyela enkantolo uCommissioner, uzobe emi kanye noKurt Mahlala and bese beyababoshwa abafanayo kulayini owodwa bazobe behelile. Indaba ke le isimangaliso engaseyenzeka uyibone ngomhla ka 13, icala kuthiwa lizoma kanjalo. Okunye okuvelile uzobona ukuthi lento ijulile isezingeni eliphezulu. Enkantolo bekunamadoda amabili avelile aza akhuluma nesithangami sabeyindaba. Bekukhona lapho uShunik lo owaboleka usekela Commissioner umnumzane lapha uSibiya Sotobe, wamboleka imoto le ekuthiwa bulletproof. Le ndoda enamacala amaningi babuye bayibize ngo-businessman isigebengu lesi. Bekukhona futhi no-president we-National Coloured Congress
uFadel Adams ke siyamkhumbula ukuthi lo wathi wathola ulwazi elalishuthelwe ngaphakathi noma amadokhumenti ayishuthelwe ngaphansi kwehhovisi lakhe, wawathatha wavula amacala ngako. Ubekhona-ke uSakina Kamwenda-ke wambuza ukuthi hawu uyena uzisholo ukuthi uyakhumbula ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi wathi isigebengu asihlali kanye nephoyisa. So yambuza ukuthi pho wena ungakuliphi isayidi nje ubula ecaleni namhlanje. Indoda yasehlafuna amazambane kanzima. Kwangacaca impendulo yayo. Ekugcineni yasho ukuthi yona ayikade yaba khona ayibamba lento. Akucaci ukuthi yayibambaphi kahle kahle. Kodwa ithi yasuka ngekhathi esuka noNhlanhla naye yaqala yalwela ubulungiswa. Isibuzwa ukuthi hawu ufike endlelani la useyasho ukuthi uhayikile wacela ulift kule ndoda le engiqeda kuyisho uChuniki. Ngoba le ndoda ihamba ngemoto ene bulletproof, akafuni ukuthi kuphindakale isehlakalo sokuthi yena usebenzisa imoto zikahulumeni njengoba kwashiwo eze eThekwini. Inkulumo yasihamba ngenye indlela. South Africa senkingeni la, sisenkingeni.